phuma ndoda. Phuma kanti ngithini kuyophuma, phuma hamba. Yebo ngiyeza. Ngenani bafethu? Right. I'm right. Ni right? Yeah. Ah, friend. Skip right. Angishaya. Wagijima. Hey, phela ngithina seningishaya kakhulu. Yani ngiphatheleni bafethu. Mfethu baba na iPhone yakho. Abangifonelanga bafethu. Ya, khona umunye kade ehlupha. Mfethu 6 missed call. Hayibo. Phela lo muntu kade ngihlanganisa naye idile serious bafethu sengimluzile. Hayi ligwala lele hayi. Hayi umuntu wakho ligwala phela. Igwala bese kayiphomela. Yeah. Out le. Akazabanje lo. Ishayam bafethu. Mfethu mara kusebenzekile kancane baba. 1000. Ya, share yakho le. Wazoba mnandi namhlanje. Ube ngaphathanga. Mnandi emabhiyeni. Asamsocialate. Vela isaphohla. Awufaki ikhole phela sizama ukuphuza something yabo before sipho. Next nabona qeda ngumvusa manje next. Manje uthini lo? Ngizame ngimfonele ngize ukuthi uthini phela imali le. Ayizama phela. Hello. Yeah, mfethu manje dala ungifonela ngibonile makanye axolisa mfethu. Ungakwati. Manje uthi sihlangana nini phela mina nje ukuthi ungitshela sihlangana nini bese yonke into izoba right. Okay mfethu. Sure. Bafethu futhi lo muntu lona sehlangana ntambama. Uphethe vele. Hey lo muntu unemali bafethu amelanga simluze. Ntambama. Ntambama. Kusho khona ukuthi yena namhlanje sayi emabhiyeni. No mfethu kwamele siqale sisenze imali. Sizohamba masiqeda. Ya ngiyanizwa bafethu. Ngiyanizwa. Mara ephathi imali sho. Lo muntu unemali bafethu amelanga simluze. Ntambama nje siyahamba. Soba right. Thembe yobona kumele sisebenza. Eish. Sisebenza amakhisimusi asondele manje. Ya kumele siphushe into kulonyaka kumele ngehle ngekhaya ngathi kuyasebenza. Ya kumele ngehle. Kuyasebenzela sure. Bafethu kumele senzele imali bafethu. Ya isho December file. Manje sicabanga ukufa yabo. Ya sicabanga asifonela nantamba. Bantu bakho nje. Eish. Abheke mfethu. Busy kancane ungangena. Pastor lo yazi ungqo. Manje uyabona ngisahleli nabantu lana uthi wenzeni pastor? Sokhuluma ngisahleli nabantu soke sikhuluma. Sizokhuluma manje ngisahleli nabantu ngicela ukuthi uhambe lana ngeke uzokwazi ukuhlala nami lana. Ngeke ukhona. Uzophinde sikhulume ngofonela. Ngihlala nawe lo muntu. Ey, tezamangala nami sekaphala amabhekho akhe uzofuna ukuhlala nami la. Thathe lento leyo ubona ngathi serious kakhulu ayabona. Themara nawe abanikeza uthando labantu. Angithi just wenzela ukuthi abe close nawe sisebenza simasebenza hlukana. Uyabheda. Somflophisi uyabheda kahle imiyeke nje. Khona manje nje ukuthi phela uzohlala nami la. Noma indaba seso. Amaka ngithusi. Akahle. Sure. Uzokhuluma la. Ya, sina focus kule ndaba yantambama. Ngizomfonela late lo. Alright. Ish. Umuntu wakho mazwe uyabheda yazi. Hey, Abafethu. akabonanga ukuthi Ubone lo lesiphathi wenzeni. sakhe ngosho phakathi. Ayo nani phosela izinto egcekeni kanje. Amara. Hayi Akunankinga ngizobona ukuthi enhlizweni yakho Azama ukusebenza ngathi somphazamisa nabo. Straight. sizokhuluma naye.